uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-body shape care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-body shape care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma ushayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-body shape care kaBabu Dokotela. Siyabingelela Babu Dokotela babo Sizwe babo Jabuleni umfana namuhla nje akhehle umzulu amancisi. Namhlanje ke sithatha lethuba leli sithi sibonga kakhulu isupport esithola kubantu ngokulandela ke le channel. Kuyi channel ke lena ke esizinekele kakhulu ukuthi ake sisebenzise yona ukusiza abelaphi bendabuko abathi banawo umsebenzi bathi abakwazi ukukhangisa ngoba even kuma community radio station kufuneka imali enkulu mase kuthiwa kafike ezokhuluma ngo10 ebusuku mase kulele bonke abantu futhi ukhuluma nezipika nje kuphela ayikho into esuke ezokhuluma nayo. Ngalo ndlela sithi ke ake abafike ke balapha bendabuko beze naloko abancane abanawo sibanike ikhamera abantu bakubone emafonini. Ifoni idlala noma ngabe isikhathi ayilinde isikhathi ukuthi kose kulala abantu. Namhlanje na ke sihambe safika enyangweni sathola ke uMakhosi ke khona enyangweni sendaweni yasePortchepston. Sathola ke uMakhosi sike sambona ke izimanga egila izimanga akhandela abantu into yomsebenzi edamini. Sambona emzimkhulu ekukhuluma nenkosazana emzimkhulu. Manje uthi abantu abeze kuyena akekho emzimkhulu uzume esemthwalume endaweni esenyangweni. Makhosi awubingelela. Ngiyabingelela Babu Dokotela, ngiyabingelela. Ubuyile uhlulekile edamini noma ubuyile edamini uhlulele emzimkhulu noma ubuyile emzimkhulu senyangweni manje buwenzani lapha edamini ake siqale lapha? Angihlulekanga Babu Dokotela, angihlulekanga. Ngisekhona nje lapha emzimkhulu, ngisekhona futhi emthwalume. Umuntu ofuna asibuye ngedama. Umuntu kanti lapha edamini buwenzani lapha edamini? Lapha edamini Babu Dokotela sikhuphula inhlanhla yomuntu. Yes, asikhuphula inhlanhla, asithwalise sikhuphula inhlanhla. Umuntu umefuna into zenhlanhla kiwe edamini. Ya umuntu umethe ufuna into zenhlanhla nje ufuna ukukhuphuka. Yes, siya lapha edamini naye. Kiwe edamini. Yebo Babu Dokotela. Mushona phansi lapha ediphini siyakubona futhi lapha wenza umsebenzi omkhulu lapha ediphini. Bakubuka abantu basengwazini lapha ukuthi kwenziwani lapha yini le enyakaza lapha edamini? Ya Babu Dokotela lapha yana sigeza izidalwa ya sikhuphula inhlanhla sidila nento ezikanjalo nje. Yes, angasho umuntu ukuthi awuMakhosi uyathwalisa yini lapha cha. Ayihlangani namanzi indaba yokuthwala. Okay. Asithwalisi lapha. Thwalise. Yes, sikhuphula inhlanhla. Edamini kodwa umuntu usuka afuna amandla usuke lapha. Edamini sofuna amandla umuntu. Amandla lawa amakhulu ngempela ukuthi ufuna izimali. Okay. Yes, mothi ukuya edamini nokuyolwandla kufana. Akufani kuye edamini nokuyolwandle. Yes, akufani. Umuntu ekusolwandle Babu Dokotela siwe siyogeza enye into. Yes, wekusenza enye into mothi ufika ngiyakuhlola ngizokusolwandle ngithi hamba ogeza amabhadi omanzi amnyama yonke leyo nto leyo. Edamini nasemzumkhulu sikhuphula inhlanhla yakho. Okay. Siwe siyophahla lapha yana kunento esife siyivuse lapha. Ekuyizona ezizothi moxhumana naye bese inhlanhla yakhe yakhuphuka. Mesiyaphaka. Yebo. Ya lento ngiyibuza ngamabomu ngoba phela abantu bayashareisha le video yakho yasedamini. Manje sengumuntu ongazuthi manje angifuni ukuthi uphinde ukhulume ukuthi nako manje usikuthuza usenyangweni kanti wenzekeni edamini. Likusekhona Babu ucela baba uDokotela idama. Kuphela umuntu ufuna edamini ufanele afone athi Makhosi ucele ngicela. Awufice sesedamini? Fanele afone asho ukuthi Makhosi ucele ngicela ukuye edamini. Yes, imalini ngimtshene bese ngiyamtshena ukuthi hayi kulungile ufike ngosuku olukuthi ngoba baningi abantu abaya khona Babu Dokotela. Kuyimanje nje mhlambe ngino 15 wabantu ababhukhela ukuya khona lapha edamini. Okay. Okay. No lento ngiyibuza ngamabomu. Asibuyele lana. Uthi awungadlali indoda ngekhona. Wena uzokwenza umfazi indoda yakhe meyiqonyela. Ngoba indoda isuke ikhulisa umuzwayo. Ngeke ngenzele ukuthi Babu Dokotela mina ngisiza yena. Ngisiza yena Babu Dokotela ukuthi ahlale kahle. Yes, kufune kumndeni ohleli kahle onokuthula. Kungabi khona umuntu okhala uthi ngihlushwa indoda ithi ngihlushwa umfazi. Cha, asikona esingakudingi lokho. Uke wakhuluma ngabantu uthi basekhasino mayelana nomsebenzi owenzayo umuhle futhi sikusho lokho ukusiza abantu ekhasino.
uthi manje abantu benza njani bafona ngo2 bafona ngo2 Babu Dokotela ngizocela nje isicelo esihle ukuthi abangafoni phela ngo2 phela isikhathi afika ngasekhasi yini ngisuke sengilele ke mina ngo2 Babu Dokotela ya kanti naye ukuthi ebusuku olala usuku lenda amakhona cha Babu Dokotela ngisuke ngilele ngo2 mina ngidinga ukuthi ufone ekseni swela ngabo 5 ungafona mhlambe ngabo 9 ikuyeke mazithi 10 nje kuyale ngisuke sengilele nami Babu Dokotela ngiphumulile yebo okushuthi ke abantu abawathatha amafutha abathatha abantu amafutha Babu Dokotela kodwa abafone early yebo akhona Babu Dokotela bengitshela ukuthi mina njengoba unamafutha ashotshwa nawe ebusuku uyahlala ulindela amakholo ukuthi angwalindi wena thatha amafutha umfonele uMakhosi ucele ngisasho namanje ukuthi mawusofika khona ngifonele kodwa kusuwela ngo6 kuya ku9 ebusuku yebo asibuyele kulomsebenzi othi unawo umuntu uphahlela ngo1200 imbuzo inikwe wena uma inikwe wena imbuzo uyithathaphi wani lo msebenzi kuqala akuthi usithintele lapho lo msebenzi Babu Dokotela wenhlanhla enkulu akusona isithwalo okay ya ngicela bangizise kahle ukuthi isithwalo akusona into yenhlanhla Babu Dokotela yokuthi mawunebhizinisi likhuphuke fast business lakho mawukuthi uthi Makhosi ucele ngagcina nginenhlanhla 2 days 3 days inhlanhla yakho iyaphenduka iyabuya sinike lo msebenzi umuntu imbuzo uyithathaphi imbuzo usinike nje imalini futhi ekhokhwayo siyayizwa ukuthi kuno 1200 aphahla ngawo then imalini asuka ezoyikhokha imbuzo kwenzeka njani ngoba phela imbuzo ziyabiza manje imbuzi Babu Dokotela nginazi imbuzi zikhona ngiyazidayisa vele okay yes nginayo nje iplaza engala konyuswa kanje ngiyazidayisa imbuzi umuntu ngiyamnika mina imbuzi yami okay ngimenzela ngembuzi yami yona lento yu30,000 okay 30,000 Babu Dokotela cash mina bese ngithatha imbuzi sibayeni sami ebese ngiyakwenzela 4 days lento asibuyele lana siyathembisana kubantu ukuthi ayizona isithwalo akusona isithwalo Babu Dokotela anginaso isithwalo angisebenzi ngesithwalo ngisebenza nje ngethongo nangesithulo yazi kuningi sesikhulumile amafutha emali ekhasino la sakhuluma but into engifuna siyikhulume lento ehlala ibhodlela lamayonezi uthi umunye umuntu ayizozikhalisa yini ingane ebusuku uthi wena ngeke ikhalisa kanti indlela oyifakela ibhodlela lamayonezi Babu Dokotela akho ngane ezokhala akho ngane ezokhala ngoba akho silwane lapha Babu Dokotela akho silwane ngiyabatshela aboma ngifika lapha yana Babu Dokotela ngenze ukuthi asikhuluma into eziningi Babu Dokotela la yes kodwa mangifika la ake sikiyeke lokho asesingene kulento ama food parcel okwakhuluma ngayo yes ya le ama food parcel Babu Dokotela ngithi mina kunento fona uMakhosi ucele unomuthi azokunika wona lo muthi lo uzokwenzela imali Babu Dokotela kodwa dingeka wena uhambe uye emabandleni uthengele emabandleni uhamba uthenga ama full parcel Babu Dokotela uma usuthengile uzobe sothola kunemali ozoyithola mina ngibe sengikutshena ukuthi izongena kanjani izofika kanjani leyo mali kodwa ngeke uzuyithole lo mali ungazange uzukwenza ukuthi uhambe uyothenga okay umuntu unokuthi akunike imali wena uthenga ama food parcel bese kanjani wena Babu Dokotela uzohamba uyothenga ama food parcel unikele ngawo emabandleni okay hayi uthi akulethe kuwena uzoqala phela Babu Dokotela unike mina okay ebese uyamba uyawathenga ke emabandleni nje wazi emabandleni ukuthi yes uyamba ubani ke ebese kunemali uzoyithola wena mawuthola le mali uzothatha futhi kuyona le mali uphinde uthenge kanjalo Babu Dokotela okay yes mina ngizokutshela ukuthi imali izongena kanjani lento siyibona emafonini abantu beyakhipha ama 4% yini lento kusetshenziswa kuyasetshenziswa Babu Dokotela hayi ukuthi basiza abantu ngoba bethi bahluphekile bafuna uNkulunkulu abajabulela kuyasetshenziswa Babu Dokotela kusuke kunento ebangenelayo nayo imali esukubangenela okay yes kani wena awusensisha imali eningi ukuthenga lama food parcel mhlambe nje usensa 1000 bese kuthiwa inkosi kubusise mekwathi inkosi ibusise bajabula uzoba right wena uthi kumina ama food parcel umsebenzi omkhulu
Omkhulu Babu Dokotela omkhulu. Hayi angisho lutho cishe ngaphahla kunabantu engibaziyo ababhizi nalento. Angisho lutho. Babu Dokotela babu Sisi bawujabulile. Sinike inamba gogo abantu abazokuthola kuyona. Inamba ithi 078 5077828. Manje njoba ukusho inamba Makhosi Cele ucela utheni mase befona abantu. Hayi akasho lutho uyazi ucela ukuthi uMakhosi. Ukuthiwa uMakhosi. uMakhosi. Akayithi uMakhosi bekuMakhosi befona. Senze komisha. Awuzange ngikhuluma ngawo sesiqedile manje ukukhuluma sesivalile. Ubalekile futhi nawo lo msebenzi kakhulu Babu Dokotela kunomuthi engikunika yona faka lapha inkomishini edingakalayo ile inkomishi lezi ezothayela yasiboba Babu lezi indala lezi indala nje eziba yellow green ya lezi ezothayela nje izona ke ngidinga uBabu Dokotela yesu umuthi ufaka lapha phakathi uzobe soyasho ukuthi ke ucelani la phakathi ucela indoda ucela inkomo hayi into kanjalo Babu Dokotela sidila nabantu abanala benezikweleti ufuna ikhokha izikweleti zakho mhlawumbe wathatha ifurniture mhlawumbe waboleka imali ebank ukhokha leyo imali enjalo nje washada wangaqeda ufuna uqedela umshado wakho into kanjalo Babu Dokotela usho ucelani la ngisitshele ngesiZulu ucela into usukucela imali ukuthi ulungise izinto ongazange uzuyilungisa lento ezincane zo 60000 7000 4000 5000 6000 yebo Babu uthi nje ucelela ukuthi imali okwakho uqedele okwakho ngicela imali ukuthi ngiqedelela ukwakha lana ngicela imali yokuqedelela ukumbonda ngizange kwenze into ezikanjalo Babu Dokotela kusho ukuthi hayi umuntu kodwa nje ufuna o70 ufuna o30 ufuna o80 icela kule nkomishi icela kule nkomishi hayi ufuna ubuye ukusikhuluma usikhumbuze hayi ngobuye ngiyikhulume Babu Dokotela hayi namhlanje inkomishi umuntu uyiniko wena uyiniko ba ufika nawo Babu Dokotela inkomishi noma ayithenga uzoyithenga ave ziningi zigcwele nje ezitolo uzoyithenga inkomishi ezekimini umsebenzi wenkomishi lo umsebenzi wenkomishi nje lo kodwa sikho kakhulu uyayifaka imali yakho uyayifaka imali Babu Dokotela hayi umubuya so mase sibuya sobuya kwamanje sadila ngaloko kwembuzi ikona okubalekile yasidila ngaloko ozothola usho ukuthi imbuzi uzobuya umjikela ukuthi imbuzi akayithenga chazi ngifuyile Babu Dokotela ningi imbuzi Babu Dokotela babu Sisi bawujabule umfana mdleje ekhehla omlungu uMakhosi uthi umebuya uniphathele umsebenzi omuhle wenkomishi ucela imali ucela into oyifunayo kodwa uthi imali nje madlane hayi madlana Babu Dokotela 80067 hayi madlana Babu Dokotela babu Sisi bawujabulile sinike inamba ehloso inamba is 078 Babu Dokotela babu Sisi bawujabulile siyabonga kakhulu Makhosi Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola iBody Shape Care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi, kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. iBody Shape Care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 6898922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa iBody Shape Care kaBabu Dokotela.